Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Master. We bless your name. Hallelujah. Glory to the highest. Glory to the Most High God. Tekameni liga Jesu Kristu wa Nazareti. We give you the glory. Malalalala buskeri durutus karana. Thank you, Jesus. Whoa, whoa, whoa. Baladabos. Alanadabos. Shakadatiskadabos. Thank you, Thank you, Jesus. We bless your name. Thank you, Shapatos Mirelabos. Gorobosika Bandiatos.
Thank you, Jesus. Merikatos Miroshandalara. Hallelujah. Let's appreciate the presence of the Lord by putting our hands together. Sisebukhoneni bakhe njengebandla sikhethele lona wazithengela lona ngegazi lakhe asibona bethu. We belong to someone who is the very author and the finisher of our faith. Kuyintokozo nenhlonipho enkulu ukuba izulu lisithathe lisibeke la lisibeke khona. uNkulunkulu ngokuhlonipha kwakhe nokukhetha kwakhe nangentando yakhe ubone kukuhle ukuthi ibandla lakhe alibeke kwiposition yokuhlala noKristu kwezasemazulwini indawo. uNkulunkulu has proved himself that he is faithful because you here. uSathane bengafuni ukuthi ngabe ukhona manje, kodwa ukhona ngoba intando yakhe ithi iba khona in spite of, iba khona against all odds, iba khona even the gates of hell are there for you but they cannot prevail, and there's no weapon from against you that shall prosper. ukhona futhi ubukho bakho buyezwakala ngoba yena ethembekile owethembisayo. Kuyinto enkulu bazalwane, sisemi kanjalo ngezinyawo. Ngifuna sikhulekele izwe lakithi ukuba kwenzeke intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu ke ayivinjwa but iyathandazelwa. Uthi asothi thy will be done. Kusho ukuthi the will of God sometimes ayenzeki singashongo ukuthi ayenzeke. Masayenzeka, it's unstoppable. uPharaoh could not stop it. Ulwandle olubovu could not stop it. Intando kaNkulunkulu is unstoppable. Idinga nje ukukhiya ukuthi sikuthandaze ukuba uNkulunkulu enza intando yakhe. Uthanda bonke abantu basindiswe, kodwa kufuneka sithandaze sikholwe ukuthi masikholwa sosinda thina nemindeni yethu. Asithandazi nje into yokuthi siyathandaza nje ngoba kuyisimiso sokuthi sithandaze. No. Prayer is the key that activates the power of God, the will of God. I think bese kufanele besikhuluma nje ngoDavid manje. Sithi noma ngihamba esigodini sethu lokufa. Hayi into engisabayo. Ayisikho isidingo sokusaba. Ngisho noma bekukhona sebekufonela bathi ulibambe lingashona. Athi nginokuthi uzulibambe khona ukubambele lona. But I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. There's no need for us to fear actually. Kodwa ngenxa ukuthi sembethe inyama act ku-environment. But let not your spirit follow the flesh. Umoya wakho mangwa landela inyama. Landela umoya ngoba ungumoya. Umoya ngcwele uma ufika angene emoyeni wakho nibe moya munye noJesu. Ungesabi. I say ungesabi. Asikho isidingo. Ngoba kusolve lutho. Akwazi ukwesaba uhamba nomnikazi wezulu nomhlaba. 16. Ngikhuluma for experience. I'm a wanted esokweni. I'm a terrorist against the kingdom of darkness. The devil hates me with all contempt.
He wished me destroyed. Not only stolen, killed. No. He's not satisfied ukuthi ungijontshile. Wangibulala ufuna ungidestroya. Ungabikho trace. But there's no need to fear. If the thief is trying to steal, to kill, and to destroy, Jesus came to give me life in abundance. That is not the food that you should eat with your mind. Fear is not your diet. Don't take it. Faith is yours. I say faith, especially nowadays. Whenever soba sothandaza nje sicela mama wethu mama Hlaba sithando sami njengoba sothandaza I want us ukuthi sikufake engqondweni ukuthi amabandla u2 emhlabeni likhona ibandla elibizwa ngokuthi lingumfazi kaJehova. Ibandla le-Old Testament, ibandla lesizwe esikhethwe uba uNkulunkulu ngaso lesizwe abusisizizwe. Une covenant nalo lelo bandla. Uprofethile ngalo wathi lizozondwa izizwe zonke, and it's happening. Ibandla number 2 umfazi kaJesu. Lele lokuqala lifana noSara kuAbraham, lele lesibili lifana noRebecca kuIsaac. uIsaac indodana kaAbraham njengoJese indodana kaNkulunkulu. Thina sibona uSara singoRebecca. Manje njengoba singuRebecca nje nathi siyangena kulokho ukuthi sizozondwa yizwe. Mangithi izwe umbuso nabantu bakhona abaphansi kombuso wesitha sikaJesu uSathane okuthiwe ngaye kuyinyathelwa ikhanda. uSathane luma isithende njengoba afa nje. uSathane luma isithende sikaJesu kusho ukuthi ingakho abethele esiphambanweni. Imbobo lapha enyaweni zothu njengamazinga enyoka. But the very same feet ezilungiwe zikrasha ikhanda likaSathane elisho umbuso wakhe. uSathane okunyakazisayo uphansi kwenyawo zakho ikhanda lakhe noma ke umbuso ne-authority over your life is crushed. Asivumelane, the devil is defeated and is crushed under our feet. Funa ukufunde ukuthi lento abantu abafa ngayo wena uzophila ngayo. Funa ukufunde ukuthi uma i-judgment kaZamcolo ifika wonke umuntu osemkhunjini uyakhuphuka. Ongaphandle komkhumbi uyashona. Manje kufanele uzibuze ukuthi usemkhunjini umkhumbi wethu ke uKristu. Babe ngena ngomnyango osohlangothini lomkhumbi njengoba nathi singena ngomnyango owakwazwa ohlangothini. Umkhumbi wethu uJesu ngesikhathi abantu beshona phansi thina lento abashona ngayo phansi sikhuphuka ngayo. Sisesayidini sikwi-camp kaDavid the beloved. Elinye lamagama abantu abakaNkulunkulu izithandwa noma abathandekayo. Yabona igama lethu lelo. Abathandiweyo bakaJesu, abathandiweyo bakaNkulunkulu. The devil hates it. The devil hates. Kuzophila abantu ke namhlanje. Noma ngabe yebo uyakutshela.
ibandla lisimanga ngoba mawukwathi uyalishushisa lithola amandla. Ngcono uliyeke nje kanje. Mawalithinta lithandaza mo. Likhazimula mo. Malibonke igama lenkosi. Landa mo. uNkulunkulu uzuveza mo. Noma ngabe angicabanga ukuthi uJesu waye ethwele izono nezifo zethu washiya ezabadala. Ngifuna sibambe lo nto namhlanje. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ekufikeni kwakho ebudaleni ufike ngendlela uNkulunkulu aplane ngayo na kuthengele ngayo ukuthi uguge kahle. Beyizwa lo nto. Igama nje siyalibole ukuthi uyaguga, ayikho into egugayo. Mawuje sesephakathi. Ngoba kusesemngqondweni, ingakho namhlanje sokhuluma ngoNkulunkulu abasilalelayo lapha besinemvuselelo ka 2 weeks Midrand. Akuvumi ngisuke kulesi sifundo. Siwukhiye walemvuselelo eqalayo enkulu. La uNkulunkulu ezodedela iziphiwo zakhe. Abantu kade sibabuka ngathi abantu nje kanti uNkulunkulu bakhethile. Ibandla lingena kwi circumcision bazalwane. Ibandla lingena ekwebuzeni lebuza njengenyoka. There's something new that is coming up. I thank God ukuthi ngizalwe ngalesi sikhathi. I give him praise. Ngizalwe ngesikhathi esi right. Hawu usho kanjani mahlaba kunje emhlabeni isona sikhathi ke igrace uNkulunkulu angiphe yona ingenza ngifithe kulesi sikhathi ngisijabulele futhi ngoba isikhathi sokuthi kuvela amandla kaNkulunkulu as never before in the history of the church. So that is why there is a demand. Njengoba ngikhuluma nge-circumcision of the heart. Ngikhuluma ngokwenziwa ibentsha ingqondo. Kuphume ukukhumbula eGibhithe. Ube neJerusalem enhlizweni. Leli oya kulo. Libe kuwena ungakafiki kulo. Uhambe with Jerusalem in your heart, not with Egypt ovela kuyo in your heart. Into eyenza ukuthi bangangeni baphuma eGibhithe lasala kubo enhlizweni. Lasele bavimba ukuthi bayongena ePromised Land. Uthi Paulos ngikhohlwa this one thing ufocused kulonto I do ngikhohlwa ekusemuva. Ngoba ngithe mase ngiyisidalo esisha kwathiwa okudala kudlulile. Kwathiwa futhi ngabe ngisakukhumbula okwakuqala ngoba God is busy doing a new thing. It's new. Awukazi uyibone. Uzoyibona. It's new thing. uNkulunkulu akamgcini umuntu wakhe sengisho umshumayeli noma ke umphathi wemfihlakalo akamgcini mfomala. There is a purpose uNkulunkulu umuntu wakhe amgcinela yona. There is a calling, there is an assignment egcina umuntu kaNkulunkulu. Iphinde imvikele. I-assignment kaMoses kwakukhipha kwabantwana baIsrael eGibhithe. That is why noma esesemfuleni kubhaskiti wasinda lapho. Wazalwa ngesikhathi kubulawa abafana ngoba une-assignment.
I-assignment esiniwe nomama Hlaba is great. We humbly need your prayers like Paul to the churches. Wayengama namahloni ukubacela umkhuleko ningikhulekele ukuba ngishumayele nje bakufanele. We trust you, or we trust your prayers, because it is written in the word of God that you should be praying for us as we pray for you. Uzicebo likaNkulunkulu liphelele. And it works. We can feel in our spirit that some of you here are praying for us. Siyakuzwa lokho. And this is misele ke nesithando sami ukuthi there's nothing that will move us, because our foundation is not sandy, is not shaking. We are built upon the rock, Jesus Christ, the rock of ages. Rest assured, khulekani bazalwane, noma niyathandaza, kufanele yazi nithandazela abantu aba grounded and rooted in Christ. Before ngicela isithando sami size phambili sithandazele izwe lakithi, sithandazele Africa. Kakhulu ba abantu bonke basindiswe, kakhulu sithandazele what is happening eMiddle East. Ngifuna sibambe lento ke. Uma umuntu ojwayele ukuzibuka indaba, something is happening kwa Israel njengamanje that can plunge the world into the third world war. The whole world is being shaken right now. When the nation of Israel sneezes, the whole world catch cold. It's a small country with people not more than 8 million, small. We are close to 8 billion emhlabeni. Kodwa esizwe esinabantu abangu 8 million or a little bit more. Whenever they move the whole world, as indaba singakhankanywa ngalesi sizwe esincane. Iland yakhona bayibizwa ngokuthi a little bit smaller than New Jersey. Kuyaliwa lapha. Iran ilwa no Israel. Izwe lase-Iran is 80 times more ngobukhulu kunezwe lika-Israel. Not 8, 80 times more. And is surrounded by nations there that hate small country. But the God of that nation, njengoba uNkulunkulu engaguquki, uIsrael akaqedwa. Ukungaguquki nokuthembeka kaNkulunkulu over your life kwenza ukuthi ube khona bekufunda, ube khona bekuzama kuma-altar, kodwa usurvive. Ngoba uNkulunkulu wakho akaguquki, ngakho wena uqedwa. Khohlwa, akekho ongayiqeda indaba yakho. Kwi-covenant relationship noNkulunkulu wena. Sengisho wena ushadile noJesu. Sicela ke ukuthi njalo ke makwenzeka something lapha kwaIsrael, boqaphela njengoba kungathi kuyahlaselwana nje. Ubheke ebandleni kwenzakalani. Bona kwenzeka physical, kithina kwenzeka spiritual. Ngoba nathi singo-Israel. Qaphela njalo ubheke ukuthi kwenzakalani kwaIsrael. Ubose ubheka ukuthi kuzokwenzakalani ebandleni. Kunezinto uNkulunkulu azivumela uzenzeka ngoba efuna ukuvela. uLazarus kanti ufuna ukuvela ngaye. Uthi ukuvuka nokuphila. Kusuka istorm ukuze athi peace be still bese bethi abafundi
umuntu onjalo nemoya iyamlalela ezinye izinto ukazivuma uNkulunkulu kanti ufuna ukuveza udumo lwakhe. Hawukone bani kule mpumputha akonanga umuntu nabazali abonanga lutho ukuba nje uNkulunkulu akhazinguliswe ngendodana yakhe. Don't look at a problem as a problem. Ibuke njenge opportunity yokuvela kodumo lukaNkulunkulu. Lento oyibona inhlupheko uthi uNkulunkulu ilethela ngibize ngosuku lwayo. Ngizobe mina sengikhulula bese udumo lwami wena uyangidumisa urecognize udumo lwami lokusolva wena einkingeni zakho. Lokusolvela inkinga zakho. Kunabantu abengeke basindiswe ngokuthi ngiyashumayela abazosindiswa ngokuthi mase ngiqeda ukushumayela kuphila umuntu. Ngesikhathi kuphila umuntu uNkulunkulu uyazikhazimulisa. Once akhazimule abantu bayadonseka. Ingakho kuthiwa the kingdom bese kuthiwa the power bese kuthiwa and the glory. For thine is the kingdom. If we preach the gospel of the kingdom, it should be demonstrated with power. And then once abantu babone power in demonstration, they begin to glorify God. That is the type of imvuselelo esoyibona kulezi insuku zokugcina. Never quit. Noma ngabe useyinkingeni engakanani, never ever do that mistake and look for another Jehovah. This is the only one. He's the Alpha and Omega. Sisesikhathini esihle singena kwi-summer time siphuma ku-winter time sikwi-spring manje sesibheke khona bungahlehla mhlawumbe kanjani no not now. I say not now. Noma ungakuvukela umoya umbusi obumnyama ungayishiya indawo yakho please. Please. Noma ngabe usahluleka endleleni kodwa manje endaweni yokuma i-breakthrough yakho izokwenzeka la. Unamathele ensimini Ruth ovuna kuyo izinto zakho zilapha ensimini. Oyifuna. Ningixolele bazalwane, sometimes I'm being prophetic mangikhuluma. Isikhathi is crucial ebandleni lesi. Ngicela ulungise indaba yakho noJesu kusemanje ungaze uhlungwe. Isikhathi sokuhlunga manje. Le croisette lisho ndodakazi. Ayisasa khona manje. Uma khona umuntu omzondayo ngoba wenza into ethile, ngicela nje umxolele uyilungise manje hayi kusasa. Ungazulinde nesidlo. Uma usuzizwe usuphila ne-depression, ngicela uyidivorce, ufile i-divorce manje ngiyabo. Yeah, double iphepha. Ngathi busushadile nayo le depression. Usulala nayo ngisho empedeni. Uzuyidlela amaphilisi. Divorce lonto. Ngikhuluma nawe ngithi divorce le fear, ne-anxiety, ne-worry. Hlukana nalonto. You can't afford to do that at this age. We generation yokugcina just before uJesu abuye wena. Angiceli ngiyakutshela. I instruct you. I'm commanding you. uJesu uthi if you love me you will keep my commandment. We are commanded to divorce lento. Ibuyisele emuva. Sewuhamba ibanga ubuyele back to step 1. Wena ungumuntu ka forward ever and backward never. You're not a quitter because quitters never win, winners never quit. This is the word of the Lord. Siyashaya umoya ongcwele.
sikhuleke ke bazalwane, sikhulekele masikhuleka umhlaba singalishiyi ibandla likaKristu. Masikhulekela ababusi singalishiyi ibandla. Wasikhulekela ibandla umkhuleko wakho uhamba uzuyofika ngisho emakhaya abazalwane. Njengoba nilana nje nishiye some members of your family, but your coming here is a point of contact. Nabangezanga. I say your coming here is going to make it easy for heaven to touch. Noma ngabe isihlobo sakho sejele, kodwa ngenxa ukuthi igazi lakhe lo muntu lisegazini lakho, kune bloodline. So into ethinta wena noma ngabe isihlobo sakho ingane yakho into ebizwa nje ngegama lakho. Uma uNkulunkulu ekuthinta iyathinteka. Ngisho noma kuthiwa ingane yakho ibanjwe iwunga ngenxa yakho, lithi iBhayibheli iya sanctify, to set apart, just because of you. Ayikamamukeli uJesu kodwa just because ibizwa ngegama lakho khona okwenzakalayo. If you believe, i-conduit yokuthi uNkulunkulu awusebenza ngesikhathi ula, i-faith yokuthi if you're coming here kufuneka isho njengoJoshua uthi mina ngizomkhonza uJehova nendlu yami. Akube i-declaration oyishoyo, mina nendlu yami ngizomkhonza uJehova. I don't care ukuthi uSathane wenzani, uzamani ngengana noma abisejele, don't do life, mina nendlu yami somkhonza uJehova. Uthola isimanga vele ingane yakhe ithola iparole ngoba uthe wena nendlu yakho uzomkhonza uJehova, newunga izobayeka ngoba wena uthe njengomlomo kaJesu, mina nendlu yami somkhonza uJehova. Lento eyishoyo uzoyithola. Bantu abasha, inkosi wenu next week. But I want you to hold this prophetically. This is, you are going to be the main characters kule move yokugcina. It all started with a young man by the name of Adam. Adam was a young man. Well, he was not yet a husband, but he had to be a young man to be the seed of all mankind. The one who died for us was a young man of 33 years. uNkulunkulu ama-men, they are giant killers. He was a young man, uDavid ebulala. uSamson ebulala ibhubesi was a young man. And uMoya Ngcwele uthenjisiwe kubantu abasha. Enza ngizogcina ngizothulula umoya wami phezu kwenyama yonke. Your sons and daughters shall prophesy. Nikwi-program kaNkulunkulu strongly. I don't care noma udayisa ngomzimba, kwi-biography yakho khona ngenxa yesimo wazithola usuzalwa nokuzalwa endaweni ma wakho ube netavern nje impilo yakho nje is hopeless. Buzokurahaba uzokutshela uthi purpose kaNkulunkulu is stronger than your background. Urahabu beshintsha amadoda kanti la kuyena kulesi sibeletho sakhe ashintsha ngasamadoda kuzophuma umsindisi uJesu. Abezwanga namanje ukuthi ngithini. Wakhulela eNazaretha endaweni ekuthiwa ikhona into enhle yini engaqhamuka kulelo. Kusho ukuthi iGomora lalezo sikhathi. Kodwa uJesu wakhulela khona. Waba into enhle ephuma eNazaretha. Noma sikhipha amadimoni sithi ngegama likaJesu asisho ukuthi wasezulwini, sithi waseNazaretha. Sicela mama wethu. Ngicela sikhuleke. Baba egameni likaJesu Kristu umNazaretha ongcwele, igama elinamandla, igama eliphilayo,
igama elinqobayo, igama elivusa abafileyo. Ekhona amagama kodwa alikho igama elihle njengegama likaJesu. Baba, siyabonga ukuthi sinikezwe lona igama likaJesu. Igama likaJesu lehlulekisa wonke ama-altare obumnyama. Igama likaJesu lidisturba wonke ama-plans kaSathane. Igama likaJesu Kristu umNazaretha ongcwele ilona elinikeziwe ebantwini ukuthi basindiswe ngalo. Silebandla lakho Heavenly Father, sisondela kuwe ngesibindi, singene endaweni engcwele ngcwele, inhliziyo yethu ifafaziwe ngegazi likaJesu. Siyabonga Heavenly Father ukuthi uthe noma yini esicelayo egameni likaJesu siyakuyenzelwa. Uthi Jesu, ngiyabonga Baba ngoba ungizwile, bengazi ukuthi ungizwa njalo. Sithandaza egameni loziwa njalo, igama likaJesu. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siyathandaza Heavenly Father. Ooh, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga ukuthi imibuso yobumnyama uma sithandaza egameni likaJesu iyatatazela. Oh hallelujah. Right now siza nezwe lakithi South Africa. Siza nalo egameni likaJesu. Ngenelela somandla, fohla ezweni lakithi South Africa. Fohla amadimoni. Oh hallelujah. Evimbile kodwa fohla ngoba unguThixo fohlayo. This morning we decree and declare that South Africa belongs to Jesus and Jesus belongs to South Africa. Siyabonga Heavenly Father ukuthi South Africa iyasindiswa egameni likaJesu. Uyangenelela Thixo wethu onamandla wonke. Nkosi yami, ubona yonke imigwaqo yase South Africa, ubona ngisho loyaya oqashile, uyawazi ama-address abantu ngabantu. Baba wethu onamandla wonke, bahambele ubabambe, basindiswe, wenze inguqu eSouth Africa. Qhusha yongena ngisho eParliamente. Sibonga ukuthi kuzosindiswa abantu ongazange ecatshanga ukuthi bayosindiswa. Kuzosindiswa igebengu, kuzosindiswa inkabi, kuzosindiswa abantu abangodeliwe abesebeze baqanjwa amagama. Bayasindiswa kule mvuselelo yensuku uzogcina ngegama likaJesu. Siyabonga Heavenly Father ukuthi okungenzeki kubantu kuwena kuyenzeka. Siyayithatha iSouth Africa ngeqoma lomkhuleko, siyithi qatha endaweni engcwele ngcwele. Bona izwe lako wethu, uxolele isono salo. Ziningi izinto ezenziwe eSouth Africa zakucasula somandla, kodwa sima phambi kwakho njengabantwana bakho. Baba wethu onamandla wonke, Nkosi yami, siyathandaza, siyathandaza, siyathandaza. Ihambele iSouth Africa basindiswa abantu. Khukhulela ngoqo wemvuselele namandla. Inhliziyo zabantu base-South Africa ziphendukele kuwe. Sithandazele iAfrika yonke. Siyabonga ukuthi uyayikhumbula. Thixo wethu onamandla wonke, unenjongo ngeAfrika. Sibonga irestoration enamandla ngegama likaJesu Kristu umNazaretha ongcwele lomhlaba. Uyabhebhetheka ugwimnya umhlaba wonke, wonke umhlaba la kutshalwe khona abantwana bakho. Baba wethu ongcwele,
umlilo kazokhela uyavutha ngegama lika Jesu bazosindiswa abantu as never before ngegama lika Jesu. Nkosi yami ama-altar abamba abantu base-Afrika siyawabhubhisa ngegama lika Jesu. Thatha indawo baba njengoThixo umhlaba wonke. Nkosi yami siwuletha kuwe baba wethu ongcwele ngenxa abantwana bakhe abathandazayo abangabalindi ubusuku nemini. Hambela Nkosi yami umhlaba wonke imvuselelo enamandla. Siyabonga sifikile, siyathandaza Heavenly Father, sithandazela iJerusalem. Uthe babusisiwe abakhulekela ukuthula kweJerusalema ngegama lika Jesu. Siyabakhumbula abantwana baka Abraham. Let there be peace in Jerusalem egameni lika Jesu. Hambele Nkosi yami isizwe baba wethu ongcwele, abafowethu abasilethela umsindisi Thixo wethu namandla wonke. Mhambele uIsrael, sikhuluma your divine protection in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Baba siyabonga ngegama lika Jesu ngoba ungenzeki kubantu kwena kuyenzeka. Sithandazela Heavenly Father, Nkosi yami umakoti wewundlu ibandla baba wethu ongcwele, siyabona uSathane uyatanasa uyadansa. God, his time is over ngegama lika Jesu Kristu uMnazaretha ongcwele. Amandla obuNkulunkulu bakhe, inkazimulo yakho iyabuya ebandleni. Sibonga ukuthi uIchabod uyathutha ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu ibandla lingelakho, lakhiwe nguwe, ulakhela kuwe, uzakhela lona. Therefore amasango eHadesi angeke azalahlule. Siyabonga baba wethu ongcwele, namanje khuluma ngomkhonzo wakho. Sebenzise cebo lakho liphumelele njengoba linjalo lale nkonzo iya namhlanje. Kungabibikho moya ongcolileyo zomelana nezwi lakho. Siyawushisa ngegama lika Jesu Kristu uMnazaretha ongcwele. Lalela Sathane, awunandawo kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu uMnazaretha ongcwele. Siyabonga Heavenly Father, nabantwana bakhe izisebenzi zakho zisamile emabandleni abashumayela ivangeli bephakamisa igama lika Jesu mana kunye nabo. We thank you Father ukuthi sekwenzekile egameni lika Jesu Kristu uMnazaretha ongcwele. Amen. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi bazalwane. And you can greet your neighbor and say shalom, shalom, shalom. Usiyambuza ukuthi yini lokho? Kusho ukuthini lonto? Ayisho. Usiyamchazela ukuthi no. Kusho ukuthi ukuthula makube nawe. Amen. There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil or hated evil. Siyabonga baphakathi ngale message. That's what we need most, the fear of the Lord. The fear of the Lord. The fear of the Lord. Lalingakabikho iBhayibheli la, ungekho umshumayeli, ungekho umprofeti, nothing. But there was a man that feared God. Azambona aze kushumayelwa, ayishumayela.
almost bengakafiki kusekude. There's a man, a perfect man. Azange afunde ngisho akamazi ngisho uGenesis 1 uGenesis no, instead kubhalwa ngaye, incwadi ibizwa ngaye. This book is the oldest. Malibonge igama lenkosi. Thina siphethe the Old and the New Testament, sinabashumayeli nabaprofeti kugcwele yonke indawo. Sihlulwa yini la uJesu esesifele esiphambanweni? To fear God. A Gentile, uCornelius, engasindisiwe, uPetro uyoshumayela nje uyoshumayela isoni. Kodwa wayesaba uNkulunkulu nendlu yakhe. Ingane zakhe zayesaba uNkulunkulu. Ingane zomuntu ongasindisiwe. Devil is a lie. Angikwazi uba ney'ngane ezingamesaba uNkulunkulu sengisindisiwe. It's a lie from the pit of hell. Loo nto nje ifake engcwabeni imba umgodi uyifake. Iy'ngane zakho zonke zesaba uNkulunkulu. Akube i-challenge. Uzathi uNkulunkulu mayikhuluma ngoJobe, athi ekhuluma kuSathane, uyinakile inceki yami, akekho njengaye. Wako izinto enjalo. Umhlaba ugcwele ama-millions ukuthi akekho ufana noJobe. Lo muntu akakhulumi ngolimi nesikhathi igazi kaJesu akalazi. But usaba uNkulunkulu. Sibingelela umphathi wehlelo. Kade singikhumbula bazalwane. Sikhumbula neqhomo zenu yabo. Sikhumbula kakhulu. Hallelujah. Siyibonga imithandazo yenu esigcinile. Asibingelele umphathi wehlelo baphakathi, sibingelele abantwana bethu abasola ngendumiso. Abasambele mabekhona. Sibingelele obaba nabasizi babo be-leadership. Siyabonga bo Timothy. Ngimi la endaweni kaPawulos. Sinibeke njengo Timothy ukuthi nibheke umhlambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu mayekhuluma ne-leadership uthi siqaphele nina nomhlambi uNkulunkulu moyingcwele anibeke kuwo. Siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ngani ningashintshi. Nibe munye, nibe ne-brotherhood strong. Nihloniphane nithobelane ngenxa kaKristu nebandla lakhe. Ningathengisi ngeqiniso. Kodwa nilithenge iqiniso makubiza ukuthi nilithenge nangokuphila kwenu, it's okay. Asimbonga uNkulunkulu ngani bo baba. So hlale sisho lento as a word of courage to you. Ningakhathali ukwenza kahle. Ngoba ningakhathali nizothola umvuzo. Nifana noma kaMoses who ended up esethola isithembiso abantu befelwa ingane kwathiwa yena yakho uzoyikhulisa ebese yakhokhelwa. Uzomenzani umuntu we-purpose kaNkulunkulu, umuntu obizwe uNkulunkulu? Ngeke umenze lutho. Asimbonga uNkulunkulu ngani bo baba kakhulu. Ake sishaye izandla sibonga uNkulunkulu ngalamadoda. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Sibingelele ibandla lonke likaJesu. Hallelujah.
Anithi izandla bazalwane. Kade ngayigcina lezo zandla. Siyabonga kakhulu. Awuyishayela izandla ukuthi ukhona. Bese ngibingelela isithandwa sami, my pillar of strength, a woman of substance, virtue, a woman of God, a vessel of honor, my crown and my glory, my helper, a good thing, a favor from the Lord. Siyambonga uNkulunkulu ngaye bazalwane. Kusasa sinendlela, sifike ebusuku. Bangixolele nobaba, sifike ebusuku from Joburg. Sangena ekhaya after sekuyoshaya u-7. Kanti besuka ngapha 6 ekuseni eGoli. Ngenxa yokuthi bekunendlela ke simane siyikhava. Siyahamba kusasa. Siya Efrayet, siyabuya futhi. Elingakapheli isonto ngoba sobe sinani. Kule nkonzo abantu abasha nangesonto. That will be a special Sunday. That one. Kuthiwa ngisho manje angazi noma kuyayifikela njalo. Kuthiwa that one. And this Saturday is not going to be an ordinary one for youth. Uthumela ingane yakho noma isindisiwe. Izobanjwa umlilo kula Saturday. And his or her life will never be the same again. Bona futhi abantu abasha kule mvuselelo wala ungakhathazeki uma ingathi iyahlehla lokho ehlehla. Ikhathe emiswe uNkulunkulu wayimise emaphakade. Manje akufuneka sisole. God is working behind the scene. Asiqale imvuselelo eba strong, imvuselelo eqalwa emadolweni. Yeah, phila abantu la uguqile. Kona kuzothi masushumayela kuphila abantu abaphile ngesikhathi uguqile. Into zikaNkulunkulu ziqala lapho ke. Siqhubeke nje standards. Sengitshela kaningi ukuthi le ndlu besithi siyakhela ukuthi masino amazwa isiphasika uthi mbongcelayo no. Ngiyakhela abantu bala. Izogcwaliswa abantu bala. Isivuno semphefumulo sikhona isiningi la. Sengiyaqaphela ukuthi ngithini manje ngoba ngime endaweni kaJesu mangikhuluma lo nto izokwenzeka njengoba ngishilo. Kunomprofeti la. Umprofeti uBoy. Ukhulume something wathi phinda udlulise le message ukuthi uJesu uyabuya masinyane. Kune possibility uzobe usuyidlulisa kokugcina. Because sisesikhathini uma ubona ngathi kuyahlehla njengoba kuhlehla imvuselelo severele kuhlehlela ukuthi ke kusindiswa abantu abathile mawufunda incwadi yesibili ku Petro chapter 3 verse 9 uNkulunkulu akakhohliwe isithembiso sokuthi uJesu uyabuya kodwa ulokhu ehlehla kancane afake extra time njengoNompempe ebholweni afake extra time ngoba yenzela ukuthi ake kusindiswe naloya bengakalizwa lo ivangeli. Then kune verse elithi ke leli ivangeli lombuso loshunyelwa ezizweni zonke and then after there will be end. The end will come. Ma umuntu okholwayo ubambe ukhiye we foundation ya yonke into eqala. Uqala kwesizwe sakwa Israel saqala ngoAbraham
ngezwi likaNkulunkulu ngephimbo lakhe nangokukholwa nokulalela kuka-Abraham. 2. Impande eziwu-2 la kwaqala khona isizwe ekugcineni kwakuzovela kuso uJesu. Kugcwaliseka isithembiso uNkulunkulu asishilo mangabe ekhuluma laphana ekhuluma ngokuthi inzalo yomfazi iyochoboza ikhanda lenyoka. Leso sithembiso sigcwaliseke ngokuthi uNkulunkulu azikhethela indoda from all Ure lamakhaledi. No Bible, nothing. Only a word from God and his voice. Ne faith kaAbraham, ne obedience. Yabekwe foundation. That's what God wants from us. What any prophet see ehlela phezulu kwempilo funeka siyinqake ngefaith. Ngoba prophecy is as a seed from God. If faith is a seed from us. When these two come together, something is going to be born. Something will come to pass. Ma uNkulunkulu ekhuluma ngezwi lakhe ubuso uyakholwa wena. Kuhlangana imbewu eziwu-2 bese kuvela okuvelayo. Ngicela senze kanjena before singene ezwini ngokufishane. Nje umoya ngcwele bethembisile. Manje ngilalela yena ke. Tshela makhelwane, it's not going to be church as usual. Get ready for something new. Sometimes engathi ayihambi njengeprogram ejwayelekile. Kunezinto ekufuneka zithatha amademoni ngesurprise. Usathana acabanga ukuthi kuzohamba kanje, vele kuqhamuke kanje. Sisesikhathini se-purification manje. And God is injecting a desire and hunger for God. Our affections are set on things above. Hunger to seek God's face. uNkulunkulu akuvuse ngo-3 athi thandaza. Hunger for the word, ulidle, ungalidleli kushumayela. Kodwa uze equiphe, uziphilise, khule, kwenzeka ne-deliverance, lento ekuthiwa i-self-deliverance. Njengoba kuthiwa inyanga ezelapha, iyazelapha-ke la enkosini. Inyanga iyazelapha. Bese ethi uJesu ukukholwa kwakho kusindise wena. Inyanga ezelaphayo le. Ungasabizanga umfundisi wathi ukuthandazela. Uvela ubiza igama likaJesu kwenzeka izinto. Inyanga iyazelapha. Noma bunesifo yabona la osidlela treatment yangisibona. Ngicela uze la. Makhona nje into engathi isifo esamahlala khona. Kunomgodo omkhulu uzongcwatshwa zonke la. Ukhona la endlini? Yeah. Woza nje ungesabi. And ngizokubeka isandla ngempela serious. Umoya ngcwele akayikhuluma into engekho. Singena kwisizini ye-demonstration yamandla kaNkulunkulu. BesiseGoli. Njengoba besiseGoli kule minyaka. Kula masonto. Kula masonto. Kwathola ukuthi ikhona impi yomkhathi. Kwathola ukuthi ifike kubantu ke abathemba labo linguJehova. Onkuzi kayihlehli.
uNkulunkulu wathi ayidedele isign kube khona ama signs ezinto esizizwayo physical ukuthi impi ibinkulu. Kodwa satshela uNkulunkulu. Uyazi uNkulunkulu uyisimanga. Tshela makhelwane uNkulunkulu uyisimanga. uNkulunkulu wethu akagugi. Retire. Buka ilanga lakhe alicimi ngesikhathi sinocimicimi sino load shedding. Look, lisakhanya njengoba lalikhanya 6,000 years ago. Makuthiwa uJesu is the same yesterday, today and forever. Loya Jesu 2,000 years ago wayephilisa abantu is the same. Yeah, manje. No ngisho manje. No, acceleration is too much. Kuya kuncipha manje ukuthi uNkulunkulu mayenza into uyilinde. Touch is a move. Mawuthinta intambo kagesi ayithatha ama minute ukuthi ikushoke. That's how the power of God is going to saturate your body. Big Santa, isifo. What? Nokuza kwakho uJesu, it would be like a lightning. A lightning is faster than the sound. Mthen seza naphila. Niseza. Manje umoya ngcwele ke ngoba ukuphila komzalwana akufani nokuphila komuntu ongenayo insindisweni. Umzalwane mayihlaseleka emzimbeni kokunye kusuke khona izinto ezilwayo. Usuke sempini lo mzalwane. Ezinye izinto uzilanda yena zingene emzimbeni. Ingakho kuthiwa ke kube kwi-condition mawuzophila umzalwane. Kuthiwa vumani isono omunye nomunye. Nikhulekelane ukuze niphile. Manje if you search yourself uzokuvezela uNkulunkulu uthi akuyeke lento ocabanga ngeenkinga zomzi wakho. Akuyeke lento yokuba novalo olungapheli. Kunezinto umoya ngcwele azozikhomba kuwe ezokwenza ukuthi ukuphila kwakho okudlule ekuthini you are getting healed. Ube healthy. Lapha ku healthy wakho ubusubeka izandla phezulu abagulayo. Akusaphili wena sekuphiliswa ngawe abanye. Ngicela ukuthi singayijulukeli iyamkelwa lento, yamkelwa ngokukholwa free. Nengizobazalwane yamkelwa ngani? Ukholwa. Futhi ke asiyamkeli ngendlela ukuthi mangikunika into. Yebo. Ngiyamnika into akade engenayo ngamnika. Nangizwa lalela ngitshela ukuthi masusinse uNkulunkulu kunika kanjani izinto zakho. Ifake ekhukhwini. Ifakela kuwena. Mawususinse uNkulunkulu akunika izinto evela kuye. Ukunika izinto ezila kuwe ngenxa kaJesu kuwe. Abantu abayizwile into engishoyo. Once wamkela uJesu wamkela izinto zonke. Ngoba uyikho konke kubo bonke. Ingakho in the Old Testament uJesu uvela ngegama elithi Jehova, Jehova, Jehova. Ashonso ngeJehova, Jehova. Manje egameni elilodwa eliJehova khona uJaira, khona uNisi, khona uRafa, kuyaphilwa khona la. Khona uTsitkenu, bonke bala egameni. So kuJesu kukhona yonke into. Ingakho izwi lenkosi ngifuna ningilalele kahle. Ongazange ayigodle indodana yakhe. Wasuke wanikela ngayo kithi. Angathini ungasinike okunye kanye nayo.
kusho ukuthi it is impossible ukuthi asinike uJesu kanti usazosinika ukuphila ngoba ukuphila kulapha kuyena. Usethi nginibhalela ukuze nazi ukuthi ninokuphila okuphakathi. Kuyenzeka ube nakho ungazi. Kuyenzeka ube nehealing kanti awazi ukuthi unayo. Bese uphiliswa kumuntu ongenayo unayo. Ayipheli uma ngabe ungayazi ukuthi unayo. Ihlala ikhona kodwa ukungazi kwakho kuyakubhubhisa. Abantu bami babhubha. uGideon wayengazi ukuthi unamandla okukhulula uIsrael. Ashaya lesizwe angathi ushaya indoda eyodwa. Wayengayazi loo nto. Wayelinde ukuthi uNkulunkulu uzomnika amandla kodwa hayi hamba ngalawo. Nami ngithi phila ngalo Jesu. Ola kuwe. Ayikho into engizoyenza. Ufuna ukuthi ave seniphilile. Ngiyakutshela. Kukhona ukuphila okuba kuwe ungazi ukuthi uphilile. Bese bakhona ukuphila owaziswayo ngakho ukuthi hayi wena waphila ngemvimbo kaJesu. Then lokho kuphila ke okutshelwayo kuveza ukholo lokwamkela into nayo. Animbonile kunekubabuketi amanzi nibonile akade ekubani lamanzi ekumina enjani nayo yena engenawo wanikwa ubani yimini. Mhlambe niyabuza ukuthi yini bamahlaba mayishumela besimple kanje noJesu wayije kwakukhona indoda ayinamadodana amabili ekhuluma indoda nolahleko uyabona enza imizekeliso njengathi ufundisa uSunday school. Manje ngifuna ukuba lapho ke nami angifuni uniconfuse ingqondo. Lento enifunayo esinifuna odokotela wabashintsha izokwenzeka simple. Vele umhlaba uNkulunkulu awudala kanjalo. Azange awudale ngama-apparatus amaningi akwasayensi nemishini eminingi. Wathi akube khona ukhanya akhuluma ngezwi. Wathi ofish inhlobo ngenhlobo azikaqedwa namanje. Kuthiwa 25% weyinhlanzi ezolwandle ezaziwayo, u75% awaziyo. Kodwa wavela ngegama elithi wena amanzi olwandle vuzani zonke velani zonke inhlobo zeinhlanzi zavela udla ufish kuze kuye namhlanje ngezwi. Wakhuluma simple finish kwaphela. Ziyadotshwa nangemkhumbi inhlanzi ayipheli kwashizwi kanye manje sidoba njalo. Wathumela izwi wabaphilisa. Ngeke kuphinde uguleke. Hawu makwenzeka ngigula kuzobe kuyi-attack. Akufuneka manje wena uthathe isikhathi sokukholwa uvike yonke lonto. Hayi indaba ugula yikho la. Phansi ngokugula kwabazalwane. Phansi! Hayi kahleni bazalwane hayi ngeke. Mina ngifuni lento. So besixoxa nje masixoxela nje sikhuluma ukuthi how to maintain your body healthy, all those things. Kodwa wena qala ngokuthi uphile qala. uJesu wayethi mayibaphilisa ngasho ukuthi udla ilokhuzana. Ungawe ukudla lanto. Wayiphilisa abantu bonke abafike begula abaphilise bonke athi hamba ke ungabusona kwesisikhathi asho nje athi nje isono sizobona soba inkingi. Ngahleze wehlele ongaphezulu kwalokho kade kwehlela. Now, ubabuketi ngemnikeni wawafaka phi? Yeah, nawe unikwe uJesu wamfaka enhlizweni. Njalo. Nange ukukithi manje uza kimi ufuna ini? Ufuna amanzi angithi? Ayisidingo. Bese mina Jehova ngiwathatha phi amanzi azoqeda ngiwathatheke. Bese nginika abantu yena futhi. Ngiwathathe phi? Uyena.
Angithi usenojesu phela manje akafani nomuntu engimnika nje kade engenajesu ngimnike no sengithatha kuye kule nto ayithandazelayo ngimnike. Hawu nase niyathula ngithatha kuye mayicela ukuthi ngicela umsebenzi ngivele ngudozela kuye ngoba khona uJesu la kuJesu khona umsebenzi. Manje ngithatha lapha kuJesu idispensary uJesu ngesikhathi akakwazi ukusinika uJesu angasiniki nezinye izinto. Lithi iBhayibheli onokuphila onendodana unokuphila asho sonke onendodana. Kusho ukuthi umuntu wendoda unento esendodaneni. Ekuzothi makucelwa egameni lendodana izinto zithathwe endodaneni zinikwe wena ngoba indodana ila kuwe uma unendodana unento zonke ngoba uyikho konke kubo bonke. Finish. Hayi indaba okugula la phansi. Umlomo unamandla. Nangisi umlomo unjani? Unamandla. Futhi especially mawuzokhulunyiswa umoya ongcwele. Leyo nto oyikhulumayo izoba njalo. Manje yazi ngibekela ngizandla. Angizanibekela into imphile. Sengibekela ukuthi uSathane ngabe sayintshontsha. Father, we thank you for the healing. Bulenda wenzenu. Thank you for healing. Thank you, Lord, for your healing. Thank you for total healing. Thank you, Lord, from the crown of her head to the soles of her feet. Thank you for healing, Father. It must be there and never be stolen by the enemy. In the name of Jesus Christ, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for healing. To God be the glory. Total deliverance, total healing in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your healing. Your healing, Father, is genuine and it is there for the rest of his or her life. In the name of Jesus. Your healing, Father, by the stripes of Jesus is forever in this body. This body is healed because it was healed before it got sick. Thank you, Lord, for healing in the name of Jesus. Shine his hand. Shine his hand. Singahlala phansi. Phansi ngokwaleli verse lethi ngibize ngosuku lwenhlupheko. Mina ngizokukhulula. Wena bosebenza njani? Wena ufuna unkululeko la kumina. Kule nhlupheko. Mina ngizifunela udumo lwami. Wena uzothatha ukukhululeka. Mina ngithatha udumo. Ziningi inhlupheko zolungileyo. Kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Kusho ukuthi zifana nezingekho zikhona. Noma yiluphi uhlobo lwenhlupheko manje othi mawucabanga uzwe kuba khona uvalo oluvukayo. Awusebenzi? Babe laba ngangithe abawuthatha umsebenzi wenze njani? uNkulunkulu akanqeni to move the whole earth to meet your need. U-15 years wacelwa uHezekiel inkosi. Wamenzela isign isithuzi selanga sa reverse. Angithi ilanga lo mhlaba uphenduka nje sibona ngathi ilanga liyahamba. Isithunzi senze njani? Uma kuthiwa sebebade kusho ukuthini lo? Ilanga mase liyoshona isithunzi sakho sesiside.
kusho ukuthi it's like ake sithi uJoshua uthi ilanga yima geographical wayesho enye into wayesho ukuthi umhlaba ungaspini yacabanga just to make a sign ukuthi uzwile umkhuleko wakho wathi umhlaba nje obungaka nje uzothi ukuma kancane ngoba Joshua uyalwa ilanga sewuthe ilanga lime selizoma. If God can move that way to meet your need, what can stop him? I say, if God, Nikon, if God can stop the earth from its rotation to meet your need, what can stop him? There's only one thing that stops God from intervening empilweni yakho: lack of faith. uFaro kanamandla ulwandle olubovu cannot stop you. No mountain can stand before you. Ungathi lento ngiyisho kakhulu la kumina. Cho ayikho inkinga nje makuthiwa ziningi inhlupheko zolungileyo. Olungileyo umuntu osindisiwe owamkeliswe ukulunga ngokukholwa iNkosi uJesu. Ungacabanga ukuthi mangabe ukholwa iNkosi uJesu azizukufikela. Kodwa indaba enkulu zikufikela ukuphi? Ingakho uPaulo sethi ngifunyanwe ngikuye uKristu ngingenakho kwami ukulunga. Funyanwa bathakathi uphakathi kuKristu. Eqinisweni lonke noma zinganingi inhlupheko zolungileyo. Ningibhekile? Uma uNkulunkulu emkhulula kuzo zonke zifana nengekho zikho. Ngoba njengoba kade ziningi namhlanje kusasa ubone eyodwa kusho ukuthi bezingivele zingekho zingakafiki. Angiphinde lento ngisho. Ngithi uma zingaka inhlupheko zakho namhlanje wena uhamba noJehova futhi ngolungileyo ngokukholwa ungakabi olungileyo ngokuphila ukulunga. Asiqala lapho. Siqale kuthiwe silungile sisanukugwayi ngenxa ukuthi siyakholwa. We believe God unto righteousness and confess Jesus unto salvation. We are saved. Finish. Sizoyibona kamuva eyokuqala manje uyabona uyihambe lento osobizwa ngayo. Emhlabeni qala ugebengu besigebengu besubizwa ngalonto ukuthi uyisigebengu. Ezulwini kuthiwa ulungile ungaka act ukulunga. Ngoba noJesu kwathiwa uyisono engenzanga sono engasazi isono. Uma that very same God enze uJesu waba yisono engasazi isono uvinjwa yini ukuthi angenze ukulunga ngingazani nokulunga? Uvinjwa yini? Check your faith. God is more than ready, has been ready for you, waiting for you 2,000 years. That is why Jesus had to say, it is finished. Then according to Hebrews chapter 4, sesiyangena manje ephumuleni kwakhe. That is why uNkulunkulu mayidala umuntu umdale on the same day wadala ulani mawusuku liqala. Uthe usuku seluya ngasekupheleni wadala umuntu. Ukuze ukudalwa kwakhe kuncikane nosuku lwesikhombisa. Athi eqedwa nje yena bengene ephumuleni. Ingakho uJesu manje uthi mayikubiza abesethi ngizokunika ukuphumula. Makwathi nje wanyathela kuye khala kade uyangena ekuphumuleni. Why? Because usuku luqale ngokuthi maliqala luqale entambama osukwini lokuqala. Usuku lwesibili luqala ngo-6 ntambama. Ulesingaki namhlanje? Sunday. 6 this afternoon kuzobuqala Monday. But ngokwe-Gregorian calendar usuku luqala after 12 midnight. Kodwa originally nangokwe-Juda usuku luqala ntambama ngo-6.
Mazithi 6 namhlanje kuzobe kuqala uMonday. So uAdam njengoba edalwa usuku seliphela lolu. Udalwa esencike ekutheni ukungena iSaturday. Usubona the original intent kaNkulunkulu ukuthi uzosebenza uNkulunkulu from Monday. Ebese vala ngawe on the 6th day. And the 6th day was on Saturday. Ngokwe calendar yakwaJuda nangokwe calendar yoNkulunkulu. Usuku until 6th day bekubani? The 6th day, which is the Friday, and then the 7th day, which is Saturday. The first day, the 7th day is Saturday, ain't it? Yeah, ngokwe calendar seBhayibhelini. The first day of the week is on Sunday. Ibizwa ngento eziwu2 iSunday. Ibizwa ngosuku lokuqala nosuku lwa8 from that Sunday. Edlule. Mobile from that Sunday uzofika kuSunday sokusuku lwa8. So la kuSaturday kubizwa ukuthi sekuphele konke. In fact mazithi Friday ufuna ukuthi Jesu athi it is finished. Ebese ngene ephumuleni on Saturday. Bese qala izinto ezintsha on Sunday. Sunday is the 8th day, which is the first day. U8 eBhayibhelini umele new beginnings. Once ungene kuKristu, you become a new creation. Kwenzeka new beginning. Iviki lakho elidlule, ingakho malidlule iviki aliphinde libuye. Tshela makhelwane, uyabona umhla kabani namhlanje? 21st. 22. Kuzophinde kube u22 kusasa. Manje mayithi uNkulunkulu okudala sekudlulile njengoba isidalo esisha. Wena manje uphinde ukubuyise uye nakho kwi-future uhamba ne-past into your future. Ngesikhathi ungamthetheli umuntu wakufaka ingculazi uthi ngeke ngiyikhohlwe ugcina ingculazi ngalonto la kuwe. You are taking ingculazi into your future engenangculazi. Uthatha ukuhlupheka neusizi lomndeni eqalekiso, you take them uza ungena nazo. You are robbing yourself of a very beautiful future by taking your past into the future. It's dangerous. The fact ukuthi akasuke engqondweni lomuntu okwenza into embi. The devil is using that weapon to hack your future. Khohlwa njengoPaulos okusemuva uzelule lokuphambili. uNkulunkulu uyalikhohlwa izolo lakho mawunikele enkosini. Akagcini ngokuthi izono zakho zixolelwe, uthi uzifaka olwandle lokhohlwa. Usho ukuthi ukukhohlwa kaNkulunkulu ekhohlwa izono zakho kungangolwandle akulingani nedamu, kulingana nolwandle. And ulwandle lithatha i2/3 ye-crust yomhlaba. I2/3 yomhlaba covering is water. Only 1/3 is the land. uNkulunkulu akayingcwabi emhlabeni izono zakho uzingcwaba olwandle ukuze ungaphindi uyibone. Ebese ekuhlukanisa nezono zakho njengokuhlona kwempumalanga nani? Mawucabanga ingahlangana le nto empumalanga nentshonalanga. Ilanga liphuma khona la lishona khona ngenzeka kube ndawonye kuyahlangana? No. Musa kuvuma uSathane akukhondeme. Akhumbuza iziso azikhipha. Akhumbuza into osufile kuyona. Ungamvumela ukukhumbuze nongobaba wakho abuse uyintombazane abuse ubaba wakho walala nawe. Ngoba isengcwabeni lonto. Uma uyimba wena njengalabantu abamba amathuna. Ingakho sesimendwa manje kufaka izinto makungcwatshwa umuntu ngoba kunabantu ababhizi bamba izinto eseyifile.
ungavumi usathane ayongibisa ithuna lakho lomuntu omdala owazalwa nesiqalekiso nezifo. You are a new creation. Kuzela umuntu obusiswe ngaso sonke isibusiso sikamoya. Lento ufuneka uyibambe uyikholwe. Uma kade uyintandane ngihlale ngisho ungabisazibiza ukuthi uyintandane masusenziwe ngoba manje uthuka uNkulunkulu uthi akekho ekhona. He is your father now and your everlasting father. His fatherhood is for everlasting. And he is not your parent. Ingakho noma simthandaza asisho ukuthi our parent who art in no, our father, because the father cares. Uthi ngondlile ngikhulisile. Uyena okusukela ukuthi noma yini oyicela egameni la lendoda nami uJesu Kristu ngizokwenzela. Kusho ubaba enganeni yakhe. Uthi manina enene nizele ingane zicele isinkwa ningaziniki itshe, zicele inhlanzi ningaziniki inyoka, zicele in Musanibukwa ngosisi. Bathina befundisi. Amani angizunjela ke, angizonibuka nje. Khona uzofunda iBhayibheli. Uma umntwana wakho ecela isinkwa ubusuthi nasi isinkwa umnikitshe. Ko right. Noma ade eqeda ukuyisa iglasi ife, iglasi ebizayo. Uthi umshaya ubusuthi nasi isinkwa lapha. Idla. Kade uqeda umshaya uphula iglasi. Uma thina seyizoni sibabi senzele abantwana bethu okuhle sibase ezikoleni sibathele uniform sibalalise ngoblandi abafudumalayo siba nike ingubo zokugqoka bedla mahala la ekhaya bengakhokhi. How much more kufuneka uzihluphe ngalo watch how much more asonke ke how much more the Father who is in heaven ukubanika abacela kuye azabanike nento eprecious abanike umoya ingcwele. Unenkinga manje ekhona. Sebephilile abaphilayo. Akuze laba abanesimo sezimali abanye izibantshontshe ngoba bathembeki la uNkulunkulu. Aba understand ukuthi kusho ukuthini ukukhonza uNkulunkulu ngomnikelo. Bacabanga ukuthi banengqondo yala emhlabeni laphandle. Bacabanga ukuthi ucebisa umahlaba. Hayi ngeke ngicetshiswe wena hayibo ungangithinti lapha. Ungangilokothi. No. Ukhona mina engibheke yena oyisource. Noma ungathi umahlaba sozazizwe imali zami akusebenzi lutho nje lonto. Ubukuphi more than almost 50 years ago ngisho manje ubukuphi ngaleso sikhathi. Manje uzoqhamuka ukuthi ngeke asizwe. Azifuni phela la kule nkonzo imali zabantu kufunwa ezika Jehova ebantwini. Le building miswe yiloko. uNkulunkulu ubedonsa imali zakhe ebantwini. Kwabanhliziyo zinjani? Zivuma kwabanikela nazo imali esifuna. Imali eworshiphayo. Money with a mission. Not money with ukukhuluma. Izolimaza wena izojikela wena. Ubungisaphi la kanti enhlizweni awuvumi. Kusho imali yakho ubungisaphi sengizovimba nalezi ezinyanga. Thula nje kahle ulalela uNkulunkulu azakusiza nawe. Because we are not after your money. We are after your soul to be saved. Ngasiqhathi nje noNkulunkulu.
asidayisi ngomthandazo. Awu Nkosi yami ngami ufakazi. Anipheli emthandazweni yethu. Umoya Ngcwele ufakazi. Asiyenzi mistake. Kodwa asikhokhisi ngalokho. Ngoba sithunyiwe yena uzosikhokhela lo sithumile. Nisibheke kahle emehlweni, we are not after your pocket. Khuleka. Sifuna ivangeli lethu lingangcoli esilishumayelayo. Ngikhuluma kahle abanye bangithepha, right, ukuze kuzwakala ukuthi ivangeli la esilishumayela la lethini. Ungasiqhathanisi nabanye. Hayi, thina siyenzi lanto abayenza. Ukhona esihamba sibhekene ukuthi might wrong, sithi Nkosi siyaxolisa. Engithi mangiqeda ukushumayela ahlala namathi athike. Athi lapho busuthi angisho ukuthi isho kanje. He accountable to a great and a chief shepherd. Uzekela kunenkinga mhlawumbe illegal lento yakho. Ayisona isifo. Kodwa into ethile eqondene nezimali noma eqondene nento illegal challenge into uyayazi lonto. Akekho wazi umuntu ngaphandle komoya wakhe uyayazi lento uNkulunkulu ofuna ukuthi akusize kuyo uyayazi. Uthi uyayifuna uNkulunkulu leyo nkinga yakho namhlanje. Imvuselelo yaziqala kanjani? Imvuselelo mayizoqala. Iqala ngokuthi ithola abantu abazothandaza kuqala. Imvuselelo iqala emadolweni. Once ukhuthaza ibandla ukuthi lithandaze, usuke usukhuthaza ibandla ukuthi libe ngabazali balo mvuselelo. You are moving the church from ICU to labor ward. Inhlungu zalapho kuzilwa nokudla akuzona ezokugula ezokuthi khona ofikayo umuntu omushuzayo. Umbelethisi midwife umoya Ngcwele. Imphefumulo esindiswayo neyizwa lento engisho i-product yokuba selebha kwakho. uPaulos uthi bantwana bami enginemihelo futhi kusho ukuthi imihelo yesibili. Imihelo yokuqala kwakuba basindiswe, imihelo yesibili ukuba uKristu amiliselwe, are manifested through their lifestyles. Uthi jambeka nje umuntu wakhona ubona uKristu ehamba ngenyawo. Uthi ke ama-labor pains esibili ukuthi khulekele sengikhulekela ukuthi nisindiswe, sengikhulekela ukuthi lo muntu onisindisile wangena kini avele through your lives manje. He has been working in you, he's going to work through you. Kodwa nginifundele ivesi elithi ngokuba kukho ngenzeka. Ngicela nize phambili ni right nize ninalo mqondo ukuthi akukho ngenzeka. Uphinde ngeleke ukuthi uma ungibiza ngosuku lenhlupheko mina ngizokukhulula wena ungidumisi. Ziningi inhlupheko zolungileyo kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Uma ukholwa ngempela uzoqala ubonke ungakaboni. Uzithola isibusiso sabakholwa bengabonanga. Ngoba lento oyikholwa ungayibonanga izo manifesta soon. Ivele into eyibonakalayo. Uyazwa but wena ukhoza kwakho ku constant. Mongcwele uyakubona. uCornelius kwasho njalo kwathiwa ukukhuleka njalo, ukukhuleka kwakho njalo
nokunikela kwabampofu kube investment kwaba isikhumbuzo kuNkulunkulu. Indlela okhonza ngayo iyamkhumbuza uNkulunkulu, ungamkhohlwa leyo muntu. Kodwa ngisho njalo kunomvuzo konke ekusondelayo ezokuhlekisa ezakuwe. So nithe niseza phambili ningilalela zasala ngemuva inkinga. Sengisho lento le othi mawuyicabanga ube ne-migraine headache noshukela bakhuphuke benze yonke lento ngoba sebavala nabo. O blood pressure lapho siyabehlisa mabe phezulu sibanyuse mabe low. Hayibo. Angikhulume nebandla lonke basobhani udlisa umphefumulo wenu upoison. Ngisho amagqubu nje lewodwa are poisonous to your soul. Mayithi inhliziyo zenzu zingakhathazeki kusho ukuthi ukukhathazeka is not good for you. Kusho a great physician. Uthi ke usasho into ecishe ifana nase Garden Satan. Kodwa ungadla yonke le mithi mawukwadla la uzofa. Kufuneka ufunde ukungadli la ithe umongcwele ungadli khona udla ukufa. Ungadli ngisho i-condemnation. Mhlambe kwenzeka iphutha uthi uJohn ngiyaniyala ubani ngoni kodwa makwenzekele wayithola sekwenza iphutha wona. Don't condemn yourself. You can judge yourself. To judge is to say this was wrong that you did there. But you are not wrong. It's what you did that is wrong. Be very careful. And umtshela uNkulunkulu la uwiki khona. Njengoba le ndawo strugglisha ku mchazele. Umtshela ukuthi azi. Umtshelela ukuthi uyayithulula lento njengogana ethulula umphefumulo wakhe. Uyayirelease from you wini kuJesu. Ngoba wazi singakaceli. Ngithe inkinga zisuke nini? Yekani manje ukucabanga ngazo-ke seyithathiwe. Uma kuyi-bagel illegal mhlambe kunokuthathelana amabili nje, this bagel is not yours now. Manje ngizonibeka isandla ke ukuthi oqala njengoba ngisibeke ekhanda ngenzela ukuthi singalokhu zibuya lezi inkinga ngemicabango ungaze entertain. Imvuselelo la everele njenge kwezinye indawo abantu bazodonswa ukubona uNkulunkulu demonstrate imisebenzi yamandla. Manje you are the one uNkulunkulu ufuna ukusambula ngawe. Bazombona kuNkulunkulu uthi mayenza kanje ngiyamkholwa ngiyamthatha lo uNkulunkulu wenza lezi. Manje mvumeleke enze demonstration enze showcase ngawe. Yep. Ayibe mhlopheke inhliziyo. Ukuze ungakweletani noSathane. Ngithi ayibe njani inhliziyo? Awume kancane nje lo muntu ongayibuyisa imali yakho. Lo uyakhumbula lo 2005 athe uzoboyisa. Uthule manje mangabe umzalwane uvutha nawo. Awuyiyekele kuJehova manje lento. iBhayibheli lisho nje awuyishiye lapha. Njalo mawuyikhohlwa yiyo kuzongena ephindwe 10 times. Hawo. Niyayizwa nje ngisho yini? Akuyeke nje ukuthi abantu banakakuthandi, usibani uzenza ngcono, ucanga ukuthi uyini, ngamsiza manje akasangisiza. Wena osithathele isiqalekiso. Uqalekiso othemba lakhe likubantu. Awu Nkosi yami ngimethembe kangaka, methembe kangaka. Wayethe phela umthembelani, umthande. Awu kahleni bazalwane, nathanda la kufuneke nathemba la kufuneka kuthandwe khona. Sengisho nalo amaningi amadimoni asemsebenzini. Angithi ukhona umuntu la one challenge lapha emsebenzini. Nezinye izisebenzi
une-challenge yakho akuhambi kahle ungacama ukuthi wena ibona nawe kanti imimoya uJesu noSathane emsebenzini uyabikelwa uma uyakhona abantu manje these days ngilalelani manje nonke la abantu manje ngisho abafundile abakhuluma isingisi bayakhendla bayayiqinisa very few manje abantu abaya emsebenzini ngisho uthisha uprincipal wesikole sakho unama altar awahambayo manje uyasindelwa makhona wena estafini uyasindelwa uthi ngibuke kahle ngithi mina uyasindelwa mangena wena ngoba manje ungena noJesu yena ehamba noSathane uyasindelwa ungacama ukuthi uyakuzonda kanti no kuxabene onkulunkulu enibakhonzayo ngisho emndenini njengoba usindisiwe nje abakufuni banemhlangano bayakhokhasa ngawe don't worry it's a sign ukuthi uyibambe ngakho naw musubuyisela no tit for tat awusebenza umuntu osindisiwe awusebenza utit for tat umuntu osindisiwe ngoba uyazehlisa from where God has positioned you uyehla uzofana nabo ungehli mabekudonsa banele uqhamuke wena ekitchen bathule now don't be oversensitive uyokopolota izinto ezokulimaza kusasa bayeke kanje incwadi yeProverbs usho njalo ithi ubusisiwe umuntu ovela liyeke nje udaba angalokho ukuthi benithini ngegama lami ayeke nje kanje abanye baze baxoshwe emsebenzini bexoshwe into abangayenzanga ngithi ngoba manje wena untshontshe uma bentshontsha bona because siphila esikhathini semafias ispirit semafia kusekunzima nokuyoreport icase emaphoyiseni ngoba uzoreporta kwi-connection lento ihamba kanje le ndizofika on top isikhathi sokuthemba uJesu manje lesi ngicela nje anizoyikhokhela imali lento engizotshela wena ma unoJesu awunankinga zibe zikhona inkinga kumuntu osindisiwe ziye zizithole zisenkingeni manje isikhathi asivuma bengizokhothela abantwana baNkulunkulu ababehlaselwa laba bahlasela abantwana baNkulunkulu bayazithola sebesenkingeni mayekhanje isiphambano athi wakhela umntwana kaNkulunkulu kulenge yena akuwena umfisela lokho imbe ngoba sungaseyona yakho usishiya kuJehova nempindisolo konke uthatha konke impi nempindisolo yakho uthatha kuNkulunkulu uyikhonzele ngoba ngesikhathi ubusy uzama ukuyivikela wenza yonke into khona intela eqhathakayo in anointing kaNkulunkulu nefavor iyalika kuwena uyaqambe mhlambe ngenhlanhla uyiwine lompi kodwa uyiwine ungasenalutho wena usu empty sekuphele nomthandazo angibekele izandla ukuthi uNkulunkulu aphendule umthandazo wethu uthe usaresponda nje uthi uJesu izani kimi nina sheshani izani kimi nanonke mina ngizonenza njani akasho ukuthi mhlawumbe mhlawumbe ngeke nginike nonke phela nibaningi nowasho njalo uthe ukuza nje Father we thank you for your intervention thank you Lord your child is free now thank you thank you Father thank you my God thank you for your intervention Lord Jesus thank you you are so faithful you can even see the past tears
and the tears of the heart. Nokuba wounded kwenhliziyo, you heal those wounds. You are intervening, uyangena, uyayithatha yonke le nto uyenze yakho. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The Spirit of God is moving now. Father, thank you. What an intervention. Wow. Thank you, Lord. This young woman has found favor in your eyes. Bazucabanga ukuthi uthwele kanti cha. It's your intervention, Lord. The battle is not yours. You are free from now. Don't worry about anything. God is in command of your life. He's intervening. Man, I see God's favor upon your life. I see exploits. You are an object of God showcasing His intervention to the glory of His name. Let's put our hands together.